ungaxolisi show nothani I am holy. Yeah, meaning I am set apart for who? For God. Somebody say amen. We are in continuation bathandakayo subject yethu holiness. Bazalwane bami lithi iBhayibheli zondelelani zondelelani ukuhlalisana ngokuthula nabantu bonke kanye nokungcwelisa. Thanda ke sizulu. Hlala nabantu bonke ngokuthula and holiness. Lithi ngokuba ongenakho ukuthula nokungcwele angeyibona inkosi. Holiness i requirement yokuthi eyenza umzalwane abone inkosi. Sase siyachaza ke bazalwane ukuthi ubungcwele akuyona nje inunu. Siyazi ukuthi indaba yobungcwele yenziwe abayinunu abanye abayithandi ngoba ama requirements akhona baphekwe into ethile nje abafuna ukwamitha ukuthi abafuna nokuzama nje. Kodwa kabanye bazalwane bami they have a good heart. Abanye they are bayiphila impilo yobungcwele. Kodwa usathane ufuna angaphumeli obala babe nesibindi so uthi lempilo abayiphilayo impilo yobungcwele. Sangathi impilo yobungcwele ayikho eBhayibhelini. Sangathi indaba kaholiness igama eliqanjwa abantu abathile ngoba befuna ukudiscriminate. Ne understand ngihlale ngisho kodwa sathi inhloso ngathi udiscriminate abantu abathile. Udiscriminate ukwenza ukubukela abanye abantu phansi. Wasathi ukuhlukanisa abanye abantu ngenhloso yokuhlasela abanye. Igama ngazi ukuthi livela ngathi liyahlukanisa ngathi khona abangcono ukunabanye. Angithi ngikhona bazalwane? Yeah, that's a challenge. I-approach ye holiness enye into enze ukuthi igama le holiness noma singabangcwele siyibo abangcwele kodwa singathi singayihlukanisa nalo masisaphila kanje because of kube sangathi mawuthi ungcwele with pride. Mawuthi ungcwele sangathi uwenza abanye abantu uyayikhipha ebantwini wenza nabanye abantu banga sangathi bona bayabheda wena wedwa ke right in a way that mabefuna ukusebenzisa nge-attack basethi hayi longas siyababona obani bona bangongcwele ngcwele ayike thina ke sisazama bese kule group le ngathi iyazama group ethobekile yabona igroup yokuzehlisa nokuyithoba mawusathi hayi mina ke bazalwana ngakuthola kosathi igama labantu abathe igama lika holy kube sathi igama labantu abathi sesifikile ezulwini kanti holiness means ukuhlukaniswa nje ukuhlukaniswa uNkulunkulu alilwi namuntu leli gama. Igama lobungcwele alilwi namuntu. Mawuthi holy usukuthi ngiyahlukanisela uNkulunkulu. Khulumani mawuthi holy usuke uthi ngihlukanisela ubani khulumani uhlukanisela ubani mawuthi ungcwele awulwi namuntu. Awulwi nasonto lamuntu intuleleni kodwa. Phela amasonto amanye adefendile awulwi nasonto lamuntu. Angazike mawuthi uyibiza ngegama lakho ukuthi ngubani bese bakhona olinyazwa ukuthi wena uyazisho hayi ngokwakhe lokho kodwa usungabe nagama lamuntu awuli namfundisi wamuntu futhi awusuku ngalwi nomuntu odecide yena ukuphila impilo emixed. Kodwa abantu phela ba-enjoyayo ukuba ngabazalwane baphinde babe yizwe futhi so angazi ukuthi balinyazwa yini kodwa wena usuku usho identity because igama la holiness usuke usho that is your identity, that's your genuine and true identity. A true identity yakho bazalwane ezulwini waziwa ngobungcwele. Kahle kahle sibizwa ngabangcwele ezulwini. Khona nibathandekayo. Ingoma endala mangabikho osalayo then kubizwa abantu bathandekayo. Manje angikwazi ukungangithi bazalwane bami angikwazi ukuthi bese ngiyakuphika ngibe ngokucula kodwa ukuthi kuzobizwa abangcwele. Akushiyo ukuthi emhlaba sonti twabangcwele. So hayi hey kodwa Jesu nikhona nibathandekayo. Akushiyo ukuthi emhlaba sonti twamhlaba ngcwele. Meaning bathandekayo igospel yabangcwele. Futhi ke mawuphika ukuba ngcwele usuke ungaphiki ubungcwele outcome. Umngcwele umkhiqizo wokugcina wokuthi kwenzekeleni
empilweni yakho. Mawuthi ngingcwele usho ukuthi uJesu ufikile empilweni yami. Mawuthi ngcwele usho ukuthini? uNkulunkulu uyithethelele izono zami. Sokuthini? Igazi likaJesu lingihlanzile. Sokuthini? Izwi likaNkulunkulu lingizele. Usokuthini? Shotho awukuzelwe izwi likaNkulunkulu kwahlanzwa igazi likaJesu kwathethelelwa uNkulunkulu isiqhamo sakhona noma ama results akhona noma umkhiqizo wakhona wokugcina. uNkulunkulu akazange akhiphe into engekho ngcwele. Mawuthi into ayikabi bikho ngcwele sho ukuthi ayikadluli kuNkulunkulu. Ngoba phela la usuke mawuthi ngcwele usuke udumisa osebenzile. Mawuthi kodwa nikhona nibathanda kabi. Bafowethu athi kusale sengikhosana. Nina abantu la abanithungelayo ingubo babizwa ngani laba bathungela? Twani. Hotel. Umuntu oqondene nawe ogqokisayo. Twayi. Tailor. Okay, so lo mawuthi utailor wami lo shothi. Yena umuntu ngibona nginje ngenziwa uyena. Right usho kanjani? Okay. Yes, thank you sir. Manje ke wonke umuntu bathandekayo kunomuntu amgqokisayo. Fortunately manje ngathi sesi-upgradeile. Sekunabantu abadila shona nokwenza ubuso. Abanye banabantu ababenza ikhanda. Abanye babenza inzipho. Ngicela ngalokho ngimbuza. Abanye babenza inzipho. Wonke umuntu unomuntu othile ospecialize ngokumenza lona. But bazalwana bami inhloso yokwenziwa yonke lonto ukuthi uma uphuma kuphumelela igama lokuthi ngimuhle. Akakaze uqede ukwenziwa umuntu ogqokisayo uTaylor nokwenza inzipho akwenze nokwenza ebusweni akwenze nokwenza inwele akwenze waqhokisa waqeda uthi uma uphuma la uthatha imic uthi ngimubi. Mawusho njalo usuku attacker wena cha u-attack okwenzile. In a good way because bathandekayo in a good way. Umama sometimes uyahamba naye ukwenza mhlawumbe something kuye nalolu langa lele kade eqeda ukubuya sikhokhile singadlalanga afika athi nje ayigeke yabona athi yabona lokho sana ingeke lento engenziwe ithi mina ukwazi ukusho njalo sengihlala isikhathi esingaka sekusikhokhe nakangaka futhi wathi nje lutho yabona ke this time lo ayingeke lento engenzi ame kabili esibukweni ngithi ngiyabuka hayi right lento hayi ngeke yabona. Listen manje ke implicity sifanele sicheck ukuthi ubani obenza umama. Maku umuntu waseThekwini siseshowe ukuthi naye ungayithandi kini. Kodwa manje maku umuntu around ukuthi mama uzothini lo muntu okwenza izolo sehlangana nawe ngakusasa. Ngithi vele sibekezele nayo noma yisho for the sake of a maker. Sesenzele uba lento ukuthi ngenze into noma ngithungise into ngigqoke kaningi anginikeza udumo ingubo. Nginikeza udumo umuntu oyenzile. Uyabona lento yakho ukuthi uyakufihla ukuthi ungcwele awuncisha udumo wena uncisha lo kwenze wangcwele. Manibalekela ukuthi ningcwele bazalwane niphika umsebenzi. Wonke umuntu othi angikho ngcwele uyaphika. Uphika umsebenzi owenziwe isiphambano. uJesu wayengezokhiqiza into half cooked. Wayezokhiqiza a complete work. uJesu shawwe done. Ngizama ngamandla onke ukuthi nginishumayeze lento izingene. Listen, ngibe ngicareful ukuthi angipromote ukuthi uyibiza ngoba angifuni ukukunikeza igama lokungcwele seslogan. Angifuni ube nesibindi. Akukunike isibindi sokuthi uyibize ngongcwele ubuzazi ukuthi uphila impilo engekho ngcwele. No. La ngikhuluma ngomuntu mina ofikile egazini kaJesu, umsebenzi uJesu wawenza futhi naye unesiqiniseko sokuthi uJesu wenzile umsebenzi. Why not? Shona uthanda I'm set apart. Musulokho amxolisa. Awenzela umuntu ifaith. At one stage ngiyakhumbula ngasho igama lami afuthi engana amahloni nalo. It's a good name by the way. Nkosi yangenzela umusa abazali bami babe prophet. Bathi ubaba nomama bathi ngusiyabonga. Bathi elinye nguDaniel. SD uphuma lapha. Samagama. Mangibiza umuntu ubani ngithi ngusiyabonga. Mhlambe makuthi igama elikhulu ukuthi siyabonga omunye cha pride. Asayibuza it's not pride, it's my name.
akusebright igama lami. By the way, usuke wafuna ukungazi ukuthi ngubani. Sengukutshela igama lami kusiyabona. So angikwazi ukuphuma la ngiyibize ngento engabizwanga uyona ubaba. Leli igama lika Siyabonga does not come from me. Mina ngilimukele ngoba livela kubaba. So into engihamba ngitshela abantu yona into ubaba ngitshele yona. Manje iBhayibheli lithe yibani ingcwele ngoba nami ngingcwele. So uma the singaba ngcwele angikwazi ukuphuma la ngiba ngiyibiza ngomuntu ozamayo. Uthe uNkulunkulu ngingcwele. So ngoba kusho uNkulunkulu shothi ngisani. Shona thana I'm set apart. Ayikho ebuhlungu zokukhonza abazana abathithisa abangazazi izitori zabo. Wena uhamba ufuna ukuyibiza ngento eshiwo yizo. Ungafika la ngithi ngusiyabonga mangiphuma la ngihlangane nomunye umuntu nje, oh I'm sorry to use this big name. Ngihlangane nomunye umuntu osikhotheni la athi wena usigelekeke. Because ungibiza ngento afana naye. Wena usigelekeke. Mase ngihlangana nabantu ngilahlele kababi igama ngithatha kula sigelekeke. Mabethi ubani? Kuthiwa uthi usigelekeke. Kuthiwa mebuza ubaba wakuthatha ukuthi usigelekeke wena. Ngoba ngaze kuqambe ukuthi usigelekeke. Uthi no ngahlangana nomuntu emgwaqeni osikhotheni wangibiza ngosigelekeke. Why ukholwa izwi lika sikhotheni uyeke lami? Njoba ubalekela lo ukuthi ungcwele ufuna ukubiza ufuna ukuthini? Ufuna ukuyibiza ngani? Holiness paternal is our identity. Yonke saziwa ngayo ezulwini. My God, hallelujah. So okay, it's so very much important ukube siyibambe lezi zinto. Sakhuluma ngama identity yethu as the church. So leli gama lingasatshwa. Yazi bafethu I wish mina ngiyangithandaza nje ngifise enye platform sathi ngake konye ngime kwelinye ipulpit ngizowumhlaba wonke. Ngimemezele nje into ethi singcwele nje singcwele. Bafethu into ebuhlungu sikhonza nabantu abathanda ukuxolisa. Singcwele. Ngisho singena kwabakhonza iThixo hayi ke mfowethu kuthiwa wena mina ngumntana kaNkulunkulu ngisindisiwe nje ngiphila ubungcwele nje. Into ofuna uyixolisa leyo mawukhona. Ngikuleya group thina sasifakaza sesithome. Sasisuka sivuke kodwa ukuthoma mina naye mangavukile ungayo. Sasifakaza kahle masibone phakathi kwexhomana sivele siyilingisele ukuthi ibunze lakho ngolenza libe bukhunje ngela. Athi vele sifike bonke ayicela ukuthoma namhlanje. Ngisindisiwe ngumntana kaNkulunkulu. Ngilolu hlobo lolaba abantu laba niyabazi laba bathu abahamba eshaya ifuba bethi bona bazidla izondo. Niyabazi laba bathu abayishaya ifuba bathi manje ngiyishila labo ke. Ile nhlobo ehamba ishaya ifuba. Uyabazi laba bahamba ethukwa kuthiwa abaqamba amanga ukuthi basindisiwe nabo mhlothi banazi izinto abazenza ngale. Sithi nje sikulo nhlobo ke. Sisindisiwe kodwa siyenze lento abayishoyo. Sikulo nhlobo ethukwayo. Ngoba bamangaliswa indlela esiphila ngathi wakwaphuma ngapha umfana nensizwe engaka ehamba iqondile iphethe ivakeli kukhanya. Sithi hayi bafunda asiqasa sibuze bathethe asimangathi nethuswa into engabathusa nabanye ukuthi ikhona intombazane engakhula nje phakathi kwabafana abaningi kangaka iphila ivangeli engcwele. Hayisathi ngaze sifakaze namanje ngoba nabafundisi sebengenwe imkhuba mpofu ukuthi ngempela kulabo bafundisi ababuya baphuthaze kangaka balahlekelwe nayi ukuthi umKristu yini usekhona umuntu ohola ibandla nosindisiwe ongathwele ongashali ongaqhomisa ingane ongabambi ingane ukuthi ngimemeze Thekwini ukuthi lisekhona ivangeli lomngcwele basekhona abantu abahlukanisela uKristu. Declare in the spirit ukuthi bakhona inzali abantu abahlukanisela uKristu yena yedwa. Sasithi masimisa imvuselelo sithi bazalwane bathi abane kusho bathi cha siya declare sithi yabo sifikile sizoshumayela. So sihambe amantombazane sitshela amantombazane ubona kukhophaza amantombazane khona aphatheka kabuhlungu siswanze sihambe singashelanga muntu. Sasenze lo oza ngengqondo ngicabanga ukuthi kuyashelekeka. Sisihamba singashelanga umuntu. Bafowethu uzohamba singafunanga ntombi yamuntu. Siyimi noJesu nje qwa. Asishibhile ngalo ndlela ukuthi ngihambe sishela nombane singamazi. Niphe one man ithi ngaze niphe one ngoba ngizi vibration ngaze niphe one. So ke sase sikhulumani ke
inina njalo ningifaka la kodwa no yabona sifuna ukubuyisa ugenuine ivangeli kwakhe la kade nje limenza umuntu kodwa nithuleleni bafowethu. Now sakhuluma ke now last week sibuke izinto ngoba le ndaba yobungcwele ayisetshenzwa imasela lakho. Wanawazi ukuthi uma sesikhuluma ngoholiness ukhona izinto ezikwenzile wabangcwele engafanele siyifihle. Ngoba some of you okay lento ngisho in two ways. One way eyokuthi yazi ukuthi umsebenzi owenziwe uKristu Jesu esiphambana indaba yakho yobungcwele. Number okwesibili eyokuthi ungalukuthi ube ne self praise. Ngoba nakho ukufakaza njengoba ngifakaza manje kungaba ingozi uma uzocabanga ukuthi ingenxa yemisebenzi yakho. Once walithatha udumo waliletha kwena you'll be proven wrong next time. La susuke singakhuluma ngoba siphinde pride noma sikhombisa ukuthi si powerful kangakanani. Sisuke siphakamisa amandla omsebenzi owenziwe uJesu ngesiphambano. Amen. By the way, sorry bazalwane ngicela nibheka kimi lokho ngifuna nikuzwe sathi ivolume yakho yokulalela ngazi uyisetha kuphi. Mfundisi. Wonke umzalwane osindisiwe la kodwa trapped esonweni na into ishumayelayo. Usuka uthi in the spirit umsebenzi wesiphambano sika Jesu awuphelele. For the cross is weaker than. Well, mawusindisiwe uphile esonweni usuka uthe esiphambanweni kahle kahle nizungayenzi usuka uphenduka wabuka isiphambano wena umsebenzi wakho usho uJesu elenga kuzo umsebenzi wakho awuphelele ulengile impela khona ngiyavuma kodwa awuqedanga umsebenzi buka nama ngikho complete ngoba umuntu uyiresult yalento emenzile. So masiphila impilo esiyehlukanisela uKristu sisuke simemezela futhi the work of the cross is complete. That's why uNkulunkulu ethola udumo uma siphila impilo yobungcwele. Sase sithi ke bathandekayo phakathi kwezinto last week siqale the subject of the blood. Sase siveza ke igazi lika Jesu njengenye ama major instruments uNkulunkulu awasebenzisile to ukulekelela besikhuluma ukuthi ile ndaba yobungcwele kuyisetshenzwe yini nanokuthi uyimaintaina ngani. Ngoba yonke into oyoyinikwa uNkulunkulu inikezwa ne-maintenance plan. uNkulunkulu ngeke akunike into khona mawunikezwa uNkulunkulu into nje okwazi futhi uzophinda akunikeze imanual yokuyimaintaina lo. Ngithuleleni bazalwane. Yeah. uNkulunkulu makunika into uNkulunkulu ngalendlela ukuthi makunika into uphinda akunikeze ne-manual how to maintain it. Therefore take heed to yourself and to all the flock bakhona ne-leadership la among which the Holy Spirit has made you overseers. Overseers to shepherd the church of God which he purchased with his own blood. Read. Ziqapheleni nina nomhlambi wonke anibeke kuwo umoya ongcwele. Yes, ukuba nibe ngababonisi bokwalusa ibandla likaNkulunkulu. Lokwalusa khunywa ne-leadership. Lokwalusa ibandla likaNkulunkulu. Yes, lipi lolo bandla alenze njani qeqeqe azizuzele lona ngegazi lakhe. Somebody say amen. Let the Bible he purchased, that is past tense, purchased with his own blood. Elakazulu lithi azizuze. Elaphesheko le azithenge. Azithengele lona ngegazi lakhe. Number one, bathatha last week sisitike kakhulu emsebenzini wegazi lika Jesu lihlanza izono zakhe. Please bazalwane, please. Ngishilo ngathi asithethelelwa igazi lika Jesu ncancanca. Sihlanzwa igazi lika Jesu sithethelwa uNkulunkulu. Ungathi ngithethelwe igazi cha. Uthethelwe uNkulunkulu wayisekuhlanza ngegazi lika Jesu. Igazi lika Jesu lihisophu. Ngithuleleni bathandekayo. There.
Igazi likaJesu liyihisophi, isihlanzo uNkulunkulu akusebenzisayo, insipho ogezwe ngayo usowuxolelwe. Kuqala i-forgiveness mase kuba khona i-cleansing. Ngikhona nibathandekayo. Wena umukela uJesu, uJesu akwamukele mase kuthethelela. Ngikhona nibathandekayo. Kungaba uJesu noma ngawo uNkulunkulu okuthethela izono is fine. Akuthethela izono mase uhlanzwa. Sihlanziwe. Ngikhona nibathandekayo. Sihlanzwa ngegazi likaJesu. This time la sibuka khona sibuka igazi likaJesu livela njengentengo. Ukuthi one sathengwa ngegazi likaJesu kodwa nithuleleni inkonzo wenu. He purchased with his own blood. Shuthi bazalwane bami igazi likaJesu abazalwane nabangcwele into esenza siqualify ukuthi singabangcwele ingoba sithengiwe ngegazi likaJesu. Senziwe njani konje? Sithengiwa ngani? Nithuleleni sithengwe ngani? I-value yento uyibona ngeprice yayo. Bafethu selibhalile sebephumile abazobana abamashasi. Bona ngicheckela abazana basebephumile abazana abalapha. Ufuna ukukhonza mina ngeke ngisuka kude kabi. Uthi ngazojika nje eThekwini ngizobuka nje ubuso mase ngiyahamba. Sekhona inkonzweni kodwa abathandekayo. Nikhona nonke niyangizwa kodwa? Listen Zion, listen. I-value yento uyibona ngeprice yayo. Bajala ukuhleka mangibatshela abazanti ayikho into eshibhile. Ngathi okwazi awukho umusa lapha kwamarketing. Ayikho ifavor. Woza kuthiwa ngine-markdown. Ubonile lapha amakhekhe. La makhekhe lawa la khona lawa ejwayele ukubeka nje etafuleni ezitolo akhishwe ngisho esitofeni abekela bese bhala amakhwe ngele khoza nebomvu. Ngithenga nibuhlule nje nanibuke. Amanga lokhuza nebanga kuthiwa reduced. There are reasons. Mathiwa reduced kwathathwa kwabeka la etafuleni reasons. Is either kunento encane makuwa esitolo seyingubo kunento encane eyenzekileyo or else lozo mpahla seyiphuma kwi-season. Kuqala ke into senama store house manje seyibakubiza ngale lezi la kubeka khona ama warehouse. Sekunama warehouse manje impahla siyakhishwa nje shalofini. Lezi ezokudayisela zona zika summer wango December bayithatha bahamba bayifake shalofini bayibeke warehouse. Kuqala ama warehouse bengekho. Bekufanele ukuthi isitolo sikline lezi ingubo ezikhona ukuze ngene ingubo zesizini lengenayo. So wayibona into yehla ishona zathi khona izathu ezikhona. Ayikho into ohlangana nayo uphiwa awukho umusa waziwa lapha. Xa usiphume siyopha akuyona i-charity kuyadayiswa la. So they calculate. B wayibona into ishona zathi expiry date iseduze. Bahopha imarket manje ukuthi expire bafuna ukuyikhipha shalofini ngoba nayi expiry date ilanga emuva. Muzothola lezi ke ezangempela itolo uyithenga noma si expire. Babani wayibona futhi into engathi ishona ezantsi ingenxa yequality. Bengifuna ukugcina kulowo maybe ingenxa yequality yayo. Uma lamanzi 18 rand I know too much. Uma 12 rand le bottle mase ngiqhamuka nenye brand iba u5 rand awukho umusa. Equality. Somehow uma umuntu ohlakaniphile you read between the lines. Oh now I know ukuthi why lawa manzi abe u12 rand lawa aba u5 rand abantu abadala bakutshela ukuthi hey noma ngathi ayilawa ngiyathanda into efanayo thina sesibadala siyadaya akufana ngoba noma kungangamanzi omabili kodwa equality. Mawufuna ukwazi ukuthi into inevele ngakanani hamba ucheck iprice. Please bazalwane, I'm not trying to undermine anything. Ngiyangena understanding kuphi.
osofa bayafana osofa bonke. Khona usofa oyi-1 bawutshela laba bakwaluthi laba beluthi usofa oyi-1 obiza 70,000 1 angisho i4 set oyi-1 ubiza 75,000 uyi-1 mase sithina sibe nosofa oyi-1 obiza 800 noma 600 oyi-1 uthi into eyodwa osofa bobabili lutho. Nithuleleni kodwa nithuleleni. Uma ufuna ukubona iquality yento hamba ucheck itag uthi ibhalwe malini iprice. Mawuthi qhu uthi sofa 80,000 usiyabona akusofa okudlala. He purchased with his own blood. Kusho in other words sethe manda uNkulunkulu ufika waqhathanisa isiliva wathi cheap. Akuthi angiphume embaleke le ndlela. Ufika wabona igolide wathi cheap. Wabona igazi leyimbuzi wathi cheap. Wabona igazi leyinkomo wathi cheap. Qhathanisa into efuna ukuyithenga ne-value yento efuna ukuyithenga ne-price wathi cheap. Let the Bible, he purchased them with his own. When uthengwe ngegazi likaNkulunkulu. Ivalue yakho ithi kufanele uthengwe ngegazi hayi leyimbuzi naleyinkomo kodwa ngegazi likaNkulunkulu. Sanibonani bantu abathengwe ngegazi likaNkulunkulu. Sanibonani bantu benani eliphezulu. Sanibonani. Nithuleleni bathandekayo. Nithuleleni. Lalelani wonke umuntu ubuka igazi. Kuhle. Kodwa uma usukhulile awusubuka igazi kuphela. Ubuka ivalue yento eyothengwa igazi. Uma ufake esandleni ufake esandleni ukhipha igazi lembuzi kuthiwa no. Akusijoke lo zoyithi. We are not making jokes. Umuntu obukayo izinto yabona umfundisi fana ube white ungabusuba isikudu. Mina ngiyabuka umfundisi nje uNkulunkulu unika igrace nje yokubuka. Ezizinto okudinga ukuthi esikoleni nje uyabuka. Thank you. Listen, uyabuka. Bona. Advertiser ngingena la laba advertiser khona imoto maybe nga Facebook. But nale moto is so much inama mileage yakhona ithi 15,000. So bayisho ne branding yakhona bayibuke interior na yonke into bese bebhala iprice bethi 299,000. Khona lento sebeyithanda ke manje. Bese beyabhala ngezansi kwalokho. Athi no jokes please. Kusho ukuthi abantu abazofona bedlala ngoba khona umuntu othi into 299,000 afuna ukunegotiate ngo-60,000 bese ethi ayichaya anginawo 299 ngicela ukubuza angeke enunginika yona ngo-30. So lapha kudilwa ke nabantu abenza ne-offer yomdlalo ey'ntweni ey'serious. This is what David is doing. Usathana uthi umuntu wevalue eze ne-offer yemidlalo. Sengathi ungaze uphakame njengalabo abantu ababhalayo uthi ngithengwe ngenani eliphezulu. Nithuleleni bathanda kakhuluma. Shona uthanda ngithengwe ngenani eliphezulu. Shona uthanda ngithengwe ngenani eliphezulu. Angisike. Khona ivesi bengifuna Nkosi. Yeah, 1 Corinthians 6 verse 20. Akumunwe lapha sikaphu purchased. Ake uzothandazeka nje. 1 Corinthians mama 6 verse 20. Awufunda again. Ngokuba nathengwa ngenani elikhulu. Hey kodwa nithule nonke esontweni nithuleleni bathandekayo. For you were bought at a price. Yes.
Ngakho-ke mbongeni uNkulunkulu emzimbeni wenu. Isizathu yini? Isizathu yini? Ngokuba sikhuluma isizathu yini? Lento sathi ngathi ibhadlela kulabo abantu abathi bayakholwa. Kakhulukazi abasindiswa. Nathengwa past tense. Nathengwa ngenani. Ukuthi isizulu sakithi lithi nathenga ngenani elikhulu. Wazi iBhayibheli lifuna ukuthini la? Lifuna ukutshela wena ukuthi umusa uhamba uhudu lophaqa. I-value yakho is not of this world. I can preach somewhere. Kodwa nithuleleni bathandeka. iBhayibheli lifuna ukukutshela ukuthi inani ne-value yakho musa uhamba uyibukela phansi. Lithi nathengwa ngenani elikhulu. Okay, yes, thank you ma. Nikhona bathandekani? Ngishomana noma nikhona bazalwane? Nenzi kanjani bazalwane bami? Khuluma phela nami ukuthulele manje. Wenzi kanjani? Nenzi kanjani? Ngani? Awufake NLT. Fake NLT. Mina ngifuna ulalele. Ngoba yabona bafowethu, lalela idosi le. Idosi. Yabona into ngishumayelayo, idosi ngifaka umjovo. Yabona yazini umunye uthi hawu lo baba yini akahlala ishumayela ethanda ukushumayela into eyodwa ayiphinda phela idosi. Angisi hit and run. Dosi. Kanti ngifakele ukuthi ngiyibone ihambe egazini kuwe. Ngiyibone ihambe egazini lapho. Uyabona njengamanje, yabona istate sakho. So i-approach yakho nanendlela ocabanga ngayo isafana nangale ndlela engaqala ngayo ukufundisa lento. Kusho ukuthi ngisahleli. I'm not preaching angishumayeleli khona to prove myself how powerful I am. Ngishumayela transformation. Ucabanga futhi drive how many hours, so much hours, tired. Izala. Ngingezofuna uNkulunkulu ngekhonto inhloso uNkulunkulu ufuna ukubona ama results. Anje ama levels awufani bafethu. Mawusukhula ususebenzela transformation, you are pushed by change. Hayi passion yamavesi namathuba, right? Sesasaliphasa eclass lamathuba. No, sesibadala asakhathaleli ukuma phambi kwabantu, sikhathalela ukushintsha impilo yomuntu. Ande amanukula nawafani. Yabo? Motive ayifani. Omunye usuka athi okay, fine, it's your stage. Mawusukhulile, you want to see transformation, you want to see change. Futhi mayingekho change awubi be compatible. That's why ngengidlule la ungakashintshi. Uma usele unless otherwise uzosibambezela ngabe ishintsha abanye decide ungashintshi sodlula. Sikushiya ungashintshi oshintshwe. Ingakho take these things very serious. Nathengwa enethile manje. Oh, for God bought you with a high. What and khona nibathanda kahle. Yeah, kusashiwo manje the price of paid with a high price. Somebody say high price. Akufanele bathandaka uthi njengabazalwane ingqondo yethu ibe tapped ukuthi siyafana nabantu bonke. Mina ngikumzalwane engamfuni njengomuntu bazalwane nami phela eqinisweni noma umzalwane kodwa egcineni kosuku umuntu phela nawe. Usefuna uaccommodate nonsense. Yabona mase khomba ukuthi umuntu kade ekhohliwe. Egcineni umuntu at the end of the day. Hey, kukhona abantu ama-philosophers, people who can just give explanation and they have revelations uku-accommodate uhlele ebuthakathakeni. Khona abantu who are anointed ukukunikeza i-seat ene-aircon in your weaknesses. Akwenza ungacabangi sukuma uphume ebuthakathakeni. Because abantu abaningi la ba-accommodate ubuthakathaka bashunyayelwa as part of your life. As a result awuyiboni ubhoncuke entweni yobuthakathaka. Udla isono ngepermit. Yokuthi bonke phela abazali bonke bonile. I-presentation ye-gospel eyafika kuwe yakwenza walimala uparalyzed.
Manje singama-paramedics. Sithunywe into eziningi in one time. Sishama ambulance elbovu besiphenduka ama-breakdown kuye sikhale kuye sijike futhi khona lapho sibe ngodokotela sibuye sijike lapho sibe ngama-partners kwi-kingdom because iningi into senze into eningi in one time because sithi sishumayela sibe sihlakula futhi sikhipha ukhula alutshalwa abantu sishumayisa ingqondo engafuni ukwamukela ivangeli kaJesu ekuthenweni ngoba lilinyazwa indlela elipresente ngayo kwasengathi umuntu okholwayo kuyenzeka akholwa phinda anya. But I'm here to declare ukuthi uhlangane noJesu wathengwa ngenani eliphakeme impilo yakho iyahlukanisela uNkulunkulu. Somebody say I'm set apart for God. This is not a life of an angels. Akuyona impilo yengilosi le, impilo yabantwana. You are greater than angels. Ungathi angiyona ingilosi. Oh, you downgrade yourself. Anganzoyibiza ngaleto. But i-order yasezulwini ufuna ube uNkulunkulu, ube uwena, ube i-angel, ube i-nature. Wena ucabanga ukuthi ingilosi ingcono kunawe, we are in big trouble. Ingilosi ingama-servants to you. Lithi iBhayibheli ziyizikhonzi zethu. Lithi uzenza imimoya ziyasikhonza, ama-angels ayasikhonza. Kahle kahle ngababiza ngani laba bantu ama-angels? Ngayibiza njengabantu abangisevayo. Uyabona nje manje zithatha iscroll kumoya ingcwele, thatha iscroll. Le message engishumayelayo iphuma kumoya ingcwele, umoya ingcwele unika the angels to go and let hamba unika the servant. Ziyangikhonza njengoba ngehla ngenyuka ihamba all over. Hayi listen, zinikwe mandate from heaven to look after me. I am a minister wona singama bodyguards. Because I am the minister of the gospel on earth. Ingilosi ayishumayela mina. Yini ngipodium. Njengoba ngishumayela ngiqinisele anikhola lento. Ngishumayela ngeministry yama angels one day. Njengoba shumayela nje they are going all around. Sinika uthi lithi iBhayibheli anifunga should ihubo 19 naniphume phandle mthandi phandle. Nanikhona. Lithi iBhayibheli niyo uNkulunkulu uyayaleza ingilosi ziyalezwa uNkulunkulu. Uthi nje ayiyaleza ingilosi ngenxa yakho uyayaleza ukuthi zikubambe ungaqhuzuki usho onyaweni kodwa ziyaleziwe ikhomandiwe hambani niyogada ubani angaqhuzuka onyaweni ubani onevelu la yilo thunyiwe inoma logadwayo. Nathengwa ngenani eliphakeme. Ingilosi ayithengwanga ngegazi. Asifuna isikhandi ithingi zabazalwane ezivuma yonke into. Oh yes bas. Hey mina ngiswani oh yes bas. Mzalwane. Sathana aphosela ukuthi Nkosi yami phela kuyenzeka. Kulungile angikhondeni kodwa nje umuntu ahlale nje abe comfortable ahlale nje ayibone ukuthi I know ayona hayi no. Sithi asingibambile la umuntu ahlala khandi sithi avula ngisho ama account mfethu kulungile. Asathe sibambe kodwa so sesajwayela isandla engcolile sikaSathana kubamba asasho uzijwayela ukuthi I know mfethu ayikuthekuzayela this is my devil stay here. Ya uSathane wami nami wonke umuntu unawakhe hayi mina nginaye. Ngoba lithi iBhayibheli uma idemon umoya engcolile ephumile kumuntu kusho ukuthi ngiyazi ukuthi umoya engcolile uyaphuma kumuntu. Lithi iBhayibheli uma umoya engcolile ephumile kumuntu uyahamba agcwale intabeni angimazi lo accommodate abazalwane mina ngazi lo uphuma kumuntu azulazule intabeni afuna indawo azohlala kuyona angayitholi mina ngazi leso obuya ezolunguza endaweni awayihlali kuyo naku umoya ngaziyo angikwazi ukukhandela isofa abazalwane bahlala nawo mina ngazi idemon eliphumayo angazi idemon eli-accommodatewayo. Libe nekamero lalo in your life. Twake leya room ayingenwe yeconsi lakhe. Kunendlu yeconsi. Thamiyeke-ke mayisevuke into yakhe ke. Bafethu wonke umuntu unento yakhe. Sombona ngoba kasibingeleli sonke ngalo la. Angena gqishazela, gqish. Tuyivukile inuni. Akasemubi usefana nento emngene.
Ihlayilele inunu yakhe ha. Ane sonke manje la. Ungibonile. Next time ubuya ngalo attitude ivukile inunu. And lento uyayi-embrace ngoba wahlangana nabantu abam-interpretela lento njengento e-accommodatewayo kwazi ukuyi-embrace hlale. Akasahlangane neyiwengu ezobheka emehlweni. Imthetho idemon njalo le. Alimale limazo ukuthi idemon makhulwa ngalo khanyiswa la likhona lenza lo hleli kulo abe uncomfortable. Mthetho idemon njalo lelo wena ufuna uyithandazele lento yakho. Uthi bonke abantu block bekuzila bayakusaba nje labo kutshela idemon lento. Uzozuya esogweni ngani. Kube mhlungu ngathi kuyaphuka kodwa la thandaza khona liyahamba. Amen wena uney'nsolo zongokuthi ngathi ngihamba ngalawo obuye wakhe ngakhona. So for God bought you with a high price. Somebody say high price. Somebody say high price. Say it again, high price. I-value yento uyibona ngento ethengwe ngayo. Yes, the next verse, man. This 1 Corinthians 7, verses number 23. Yes, come. Nithengiwe ngenani elikhulu. Yebo. Ningabi yizigqila zabantu. Nithuleleni. Nesenjani bathandekayo? Lithi iBhayibheli God paid a high price for you. God paid a high price for you. Awusikhulume lesiNgisi usipersonalize. 1 2 3 go. God paid high price. Yeah. Ikhona nibathandekayo. Ngicela uyisho kuwe manje, come on, go to go. For me. Ikhona bathandekayo. God did what? Paid a high for who? For who? For who? Should uthengwe ngenani elingakanani? Lento kodwa now, yabona the key word la God. Ngoba kuya ngokuthi kukhokhe bani. Bafowethu, noma ke wena ungayibukela phansi ngiyakucela, ngicela uhloniphe lo. God. Listen, alisho man. Listen, alisho the prophet. Listen, alisho the apostle. Listen, alisho the angel. Listen, God. Okhokhi lapha uThixo. Lithi iBhayibheli uNkulunkulu usithenga ngenani eliphakeme. Sakathi ngase ngivuse ngithandaza nguvuse kusakade angaze ngawathatha amanzi avele ezwini ngithela abazalwane ngithi bazalwane vukani sivuka uphakame njengekholwa uthi Satan you are too late, devil you are under my feet. Athi Satan uthembeni athi ngithemba intengo ngithenga iprice engithengwe ngayo. Sakathi ngakhona abantu abathi ngithengwe ngegazi inani eliphakemeyo. Abazali basasazweni bathi baba siya kubo. Ngothando thina sathengwa eliphakeme. Then so because of your high price ngenxa yentengo othengwayo said the Bible, so don't be enslaved by the world. Enye into fanele sambe njengendlela esithengwe ngayo. Iwalk ayisho ukuthi iyabiza leya part. La. Iwalk ayisho ukuthi iyabiza leya. Yabiza. Mangithi walk angisho indlela ukuthi shintsha indlela ohamba ngayo, but I'm trying to the way you conduct yourself ngiqonde lokho. The way you conduct yourself akubonakala ngisho emsebenzini iyabiza leya. Njalo ngeke ngithi bazalwane umuntu uyabona bazalwane mhla usucheap abantu bayosho noma yini. Cha, hayi ngawe, hayi abantu bawukhuluma noma yini kunawe. Uyabona umuntu oshare, uyabona i-value yakho sometimes uyibona nange-approach nangendlela abantu abakhuluma nayo. Uyabona uma uhamba nomuntu emotweni
echeater. Aba nomuntu ocheatayo emotweni. Ungena ucingo. La lo muntu acheata ongesiye unkosikazi wakho. Ehamba nawe. Alibani. Athi njani babizana ngalo kusangana babizana. Siyaphila. Ya. Akhanda ama-appointment azawaqeda. Futhi kuvele nakuwo lo muntu akhuluma ngaye akuyena lo ashadile. Lalela-ke. Mawuqeda lapho wena usuku babaza ukuthi kanti ubani ugange kanje. Mina ngibabazi lokho. Ngibabaza kanti ubani ivelu yakhe akayiboni kanje. Because uma engathi sekuyikholi kangaka kungena umuntu oneweight angene in the same car. Sorry uyakhatha enze ngathi ushawa inetwork uyakhatha avala ucingo amva lokho angene kwa scroll ehle azozo delete ukuthi ubani abekhuluma naye avala lokho angene ku flight mode avala ucingo usebala ukuthi le yakholi ingangeni kukhona lo. Yabona njengoba ngishumayela manje angishumayela ethi uphinde ngishumayela ethi value yakhe ikhuphuke. Abantu bangabi comfortable ukwenza imsangano yakukhona. Kufanele ukuthi nithuleleni bathandakazi. Uyabona enkantini la kusetshenzwa khona futhi uma ungena kuthiwa nangu umfundisi nangu umkhokheli ungakazi ugcotshwe. Kusho ukuthi iprice ikhuphukile. Kusho ukuthi iprice inyukile. Somebody say something. Lalani bazalwane, ayikho into engikhathaza nje ukuthi ivalue yethu. Ngikhuluma nabanye abazalwane mhlawumbe ngithi wonke umuntu oyohleba umzali wakho kuwe aka undermine umzali undermine nawe. Cha akimiyeko kamoya ngisho wenyama. Athi yabona uma wakho hayi uma wakho nje into engekho. Ma wakho ufakuphufu. Ma wakho iyo mama. Uthi manje ushuma ka ba ngisho lo wakho. Listen, akadelela uma, udelela wena. Usho ukuthi lalela ngendlela oshaya isikali esincane ngayo kimi. Ngingakwazi ngisho uku-undermine uma wakho before your eyes. Same applies spiritual. Angitshela bazanthi hey umuntu ohleba umfundisi wakho usuke engahlebiyeni usuke edelela wena. Ngoba usho ukuthi i-atmosphere ne-weight yakho ilula ukuthi ngingakwazi ukukhuluma ngomuntu omvelishayo. Alula kodwa kuwe. Bona unababa uyihlale. Cha Nkosi siyawuthini webe mkhufa. God paid a high price. Anna amen yes. God paid a high price for you. So don't be enslaved by the world. For the blood of Jesus renews value. Ikhona nibathandakazi. Sifunde nama 1 Peter. Jeni makhelwane uyezwa kodwa makhelwane. Yabona umuhle eduze wamakhelwane ongezwa. Intercede. Thandaza ngathi uyahamba namhlanje. Uthi uzithandeze kuzwakala wethu. 1 Peter 1 Funa sifunde verse number 18 and verse number 19. Read in the soul system. We shall pray. Nazi ukuthi anihlengwanga ekuhambeni kwenu. For you know that God had paid. Okay, right, come. Nazi ukuthi anihlengwanga. Ngicela ufakela yeah. Yes, come. Nazi ukuthi anihlenganga ekuhambeni kwenu. Ehene. Okuyize. Yeah, Enakunikezwa ngoyihlo ngezinto ezibhubhayo. Yebo. Isiliva negolide. Anithengwanga. Uthiwa hamba uyazi lonto. Ukuthi anihlengwanga ehambeni kwenu okuyize. Ngezinto enanithengelwa oyihlo noma obaba. Isiliva negolide. Ngithuleleni bathandekayo. Yeah, come. Kodwa ngegazi elinqabileyo lika Kristu kungathi elewudu elingenacala elingenabala
Somebody say amen. Kuthiwa nihlengwanga ehambeni wenu waseqaleni ngesiliva negolide izinto ezibhubhayo. But the Bible says, but with the precious, somebody say precious blood. Somebody say precious blood. Let me Bible, but with the precious blood of Christ. With the precious blood of Christ. But for if venula ayikhushulwanga igazi, ikhushulwa umnikazi walo. Uyakuthi uthengwe ngegazi kabani? Hey kodwa nithuleleni kodwa ngale kamanje. Uyakuthi uthengwe ngegazi kabani? But with the precious blood of Christ, as of a lamb, as of the lamb, without blemish and without spot. Igama lingenhla kukhulunywa ngo-redeemed. Igama lika-redeemed liyafana no-purchased. Listen, but with the precious blood. Somebody say precious blood. Bafowethu umkhiqizo wento owenzinto usho ivalue yento eyenzile. Mayigazi li-precious into ephuma lapho. Kodwa bafowethu yazi ngishumayisa abantu aba-wrong. Kodwa nikhona ngithi uma igazi li-precious into ekhishwa yilo. Ngoba yonke into eyophuma entweni ikhomba umkhiqizo ophuma entweni usho ukuthi wenziwe yini. Into ekhishwa, into ekhandwe ngegolide langempela. Uma iring ikhandwe ngegolide genuine, lo iring leyo izobe genuine. Genuine is the gold. Igolide mali genuine, nering ekhishwa lapho genuine. Uma igolide li genuine, newash eliphuma lapho li genuine. Ayikho indlela igolide libe genuine bese iwash liba fake. Siyayinqaba. Somebody says he's telling you. Naga sibe fake, sibe puma, and when it's genuine. The blood is precious. I am precious. Somebody say I am precious. Unjanga lento ekuthengile. Khulule nthulele mathanda ka. Unjani wena? Unjani? Uthengwe ngegazi lika Jesu precious. But with the precious blood nakhona of Christ. Omunye ucabanga ukuthi ngithi of umbuyazi ngithi of Christ. Omunye ucabanga ukuthi ngithi of umprofeti ngithi of Christ. Uyazi uthuleleni omunye ucabanga ukuthi of a businessman ngithi of Christ. Omunye ucabanga ukuthi a blood of president ngithi mina of Christ. Omunye ucabanga ukuthi a blood of queen of London ngithi of Christ. Lalela iveli ikhushulwa umnikazi wegazi. Ngokusibona singasabi ukushumayela ngegazi kaJesu. Si-celebrate umnikazi wegazi. Hallelujah. Sithengwa ngegazi. Jesus. Angikwazi ukuthengwa ngegazi likaJesu. Bese ngifana. Igazi likaJesu mali precious, uthi izophuma izoba precious. Igazi ngafethu. Yazi umoya ngcolo uyangitshela ukuthi niyezwa. Uma igazi li precious. Into ekhandwe ngesikhumbo sunqo uba unqo. I-product bathandakayo kuya ngokuthi material noma into. Okay, i-material right. I-material ekhanda into isho umkhiqizo ozophuma lapho. Yeah. Oh God help me. Ubaleka ukuthi ngangena entweni zethu sisebenzisa kodwa by the way nami ngiyasebenzisa lapho nakhe. I-genuine leather jacket. Awasekho la majacket. Bakhona ama jacket sasiwagqoka kusiqala. Yayazi leather yethu mhlawumbe. Sorry. Khona ama jacket sasiwagqoka kuqala hayi manje. Khona ama jacket sasiwagqoka kuqala kuthiwa i-genuine leather jacket. Kwangathiwa genuine kwathiwa leather jacket. Umuntu uyabona ngathi lento kufaka uplastic anyana nje angazi lento babeyithathe base bayimboza kanje. Indaba yazi yayiqala nkathi ijeni. Mawuseyintsha icwebezela njengayo. Yabona ingazi ukuthi iyona unqo. Insuku mayiqhubeka. Eyami jacket nganginayo khulekana angisami akatheke yakho nami ngangaba nayo. Indaba iqala ngokuxebuka manje uthi uyayibona nayi leather yami iphuma mase kusala icover le ngaphakathi engathi isponge ongasunderstand kahle. Uthulelani? I-material ekhandwe ngayo. Genuine uma genuine leather izokhipha genuine leather uma
precious. Jonathan, I am precious. We are precious. Jonathan, I am precious. Somebody say yes. Jesus. As of a lamb, mentality without blemish and without spot, elingenabala elingenasika. Shuthi into ogezwe ngayo ugezwe ngento engenabala nengenasika, unesici unebala. Sengiyakuyeka ke kwena uthi unesici nebala, mina ngibona lento owashwa ngayo manje. Bukani nginesici nebala, kodwa manje sengifakwa into engenasici nabala. Sengenze njani? Ngigeza ngento engenasici nengena. Mangivuka lapho njani? Yazi sukana niyangihlupha niyazi. Uyazi angazi ngizosonta apha futhi ngifuna ukuya enkonzweni. Angiphinde ngithi lalelani. Mina nginesici wozobamba khehle. Wozobamba. Uzoba uJesu kwamanje. Uma ungiqeda la uyaphelile ngawe. uJesu igazi lakhe leli. Yimina leli nginesicelo nginama blemish. Nginama spots. Ngathi ngey'imbuzini ngabuya nginjalo. Ngathi ngey'nkunzini ngabuya nginjalo. Ngathi ngiyakhontroleleni kodwa la esontweni. Ngathi ngiyakola mthotho ngabuya nginjalo. Yini wendanda. Ngathi ngivakashela amanye amagazi ngabuya nginjalo. Kwase kuhayikwa yonda yakhona. Bafika washina yena uJesu. Oh yeah. Ngetagazi elingenabala nasila. Naqondana ngafika kuKristu. Uma kufika kuKristu wathi lalela phe. Ngiyakubona unamabala. Wozani kimi nanonke nikhatha ngiwensindwayo. Wathi kuyakuphumuza. Ngiyakubona namabala. Ngiyakubona uyehluleka. Lalela ngine-answer ngine-solution. My blood. Wabasha bakushumayela nje kukhona abantu akwenzeka kuba lento. Usathane wazi sengasehluleki. Usathane wazi njengoba umuntu onganamali. Kodwa lamhla ufuna apply igazi lakhe. Bakhulumayo basho into abayithandayo abathandayo. Mangivuka lapha usuwahlangana nami ngisahlamba wena. Awuhlangananga nami sengiphuma khona la kade ngihlamba khona. Sometimes uyangijaha kade ngisahlamba. Igazi elingenabala elingenasici. Mangivuka lapho njani? Angifuni niyakhazimula niyangidropa. Awunjani? Awunani futhi? Come on, Tana, I'm blameless. And I'm without spots. Shooting no more spots, no more blemish. Abanye bacabanga ukuthi self-praise. No, self-justification. God is the power. Power of the blood. Mawuvuka lapho. Uthi ngihlengi we ngihlengi we
Manje ke mase ngiphume egazini elingenabala elingenasici. Futhi namanje precious as the blood. Lalelani bafethu sifana negazi elihlanzile. Abantu abaningi bayitshethe kanti hayi no sifana nalento esigezile. But there's no way to ungafuthi perfume yakwa Shield musunuke enye inhlobo. Mufuthi Playboy unuka yona. Mufuthi Shield unuka yona. No, ngisebenzisa yona na. Mufuthi Playboy unuka yona. Angizama undermine ama perfume. Ngizama ukutshela ukuthi umuntu umkhiqizo walento ayisebenzisile. Yeah, mufuthi Playboy unuka yona obvious. Uthi mabedlulela ukuthi umuntu ayazi ukuthi fake Playboy. Ngoba unjengalento odlule kuyona. Mawudlule egazini kubonakala kahle uthi yabona ke lo uprecious njengalento emgezini hlala phansi ke hlala uprecious njengento emgezini. Next week assignment 4 things that power that are carried by the blood. 4 center of power that are carried by the blood. 1 and 2 sishi namhlanje. Mhlanje sibona amandla egazi lika last week sibona amandla egazi kaJesu ehlanza zonke izono. Akwazi ukufinyelela egazini kaJesu musuphinda usathana akukhondeme ngesono nongasenzi. Banohamba nje ungakusabthi ngihlanzi. I'm cleansed. Be proud. Simchazelile ngalivesi abahlale benibopha ngalo ni. Lithi othakana sono uyayikhohlisa ngani khona. Mawongekho hamba uyocheka lapha ku live. Siqazile lo. Sande khona mihlala abantu abangazi. Bethethe othakana sono uyayikhohlisa akanaqiniso kuye. Sonke bafuna ukuthi sonke sinezo. Kanti sasine igazi lika Jesu lahlanze ezonweni. Umntana kaNkulunkulu umuntu ohlanzile ezonweni zakhe zayizona. Uma thiwa kuyasondela kuthina khala sasinuka iphunga lesono. Musondela kuthina manje sinuka iphunga likaNkulunkulu through the blood. Wena nje unuka iphunga likaThixo. La ungena control 1. Bese uNkulunkulu uphuma khona. Mangine perfume angiyisebenzisa ngayishintsha. Ungakangiboni mawuthi perfume strong ungakangiboni uyazi perfume yami. Uvela shitayisho sokhona. Uthi indaba uthi ngizwe perfume yami. Yazi inenze uthi uJakobe athi uRebecca gqoka ingubo kamfweni. Yazi wayifuna ndaba. Uzwana phela ubaba mayesembambile uthini. Yazi wayifuna iperfume kamfowabo. Uzwana ubaba wakhe mayesembambile uthi bheka iphunga lendodana yami akasho uthi umzimba uthi iphunga. Kuya ukuthi ufake iperfume baba. uJakobe igama lakhe waye second born. Umuntu wayengaqualify isibusiso. Wagqoka ingubo eyineperfume yomuntu oqualify iblessing. Wathola isibusiso sikababa wayengadeserve because of his time party. Ngeke umbathi igazi kaJesu uhlanzwe igazi kaJesu usuba rejected. uNkulunkulu methu uyasondela kuwena afica igazi kaJesu ukhipha isibusiso bezosikhipha kuJesu kodwa sikhiphe kuwena. uKristu uNkulunkulu akasibuki ngawe usibuka ngoKristu. I used to say iTV kaNkulunkulu labuka zonke izinto khona uKristu. Yonke into engadlali kuKristu ayiphili uNkulunkulu. Aningizwa ke le aningizwa ngiphinde ngithi iTV kaNkulunkulu uKristu. Into edlala nje iTV uNkulunkulu mayefuna ukubuka into mawuthi uNkulunkulu ufuna ukubuka into eminterestayo uyibuka kuKristu. iTV kaNkulunkulu uKristu. So yonke into engadlali kuKristu uNkulunkulu uthi ayikho. So ungaveli kwi-screen sikaNkulunkulu kuKristu uthi uNkulunkulu akekho lo. Simemeze sathi uyamazi ubani athi ubani lo wangimbona. Ngoba uNkulunkulu usibuka kuKristu. Wena waphuma kuKristu ezulwini waziwa ukho. U-exist emhlabeni ezulwini awu-exist. Ngoba through Christ uNkulunkulu uyasamukela. Through Christ uNkulunkulu uyasazi. Through Christ uNkulunkulu uyasiqola. Through Christ uNkulunkulu uyasivikela. Through Christ yonke into evela kuKristu uthi hayi lokho.
waziwa ngoKristu. And that's 5 minutes of prayer. Side airport. Awembuza umbuzo mhlawumbe ngaka highlight yes. Nekhona into umongelesho. Selubuzo ukugcina. Akuyona intshumayelo yangesonto le. Accordingly, intshumayelo yangesonto. The message for you. Please. And there are Sunday songs and Sunday sermon and 7. Because we are not religious much. As born of salt. As it. We are ministers. As critical. So for no further net, sifana net 70. We disgrace mhlawumbe. Uthi igazi kaJesu ngafela ukwenza umsebenzi uqede. Siphume la sibize ngezihlule futhi. Disgrace. Igazi kaJesu ukwenza umsebenzi and go out here and call ourselves a domet. Sibize ngodomet. When you are a person, you are a man and women of faith. A man and women of faith. Unefaith. Awunandaba abantu abakusurroundile bayiqonda lento noma bayiqonda. Futhi kahle kahle ayibi namandla ngoba siqondwa abantu. Inamandla kakhulu mayiqondwa wena. Ayithule yonke into wena. Yazi ulindeni wena? Ulinda ama recommendations abantu. People to recommend you and say, I see wonderful. Uyomangala abantu bawuthini kwena. Mhla abantu bekhuluma nawe bazothi kade ngayiqala ukuyibona into ngathula ngayibona. Umuntu uyakwazi ukuyibona into athula ayisho 10 years later. All along uma umuntu wabantu uyocabanga ukuthi awuyona into kanti uyiyona bayibona bathula. Bayokutshela 10 years later ukuthi hey, uyakhumbula ngo2001 ngahlangana nawe. Hey. Enye intombazana mayisiphendukile sathi ukukhonza nayo sithi hey, kodwa siyakhumbula elilanga nangiqhamuka lapha. Nehlane futhi sasamba nje. Uthi ngani bona uthi ngacasha. Uthi ucajelana uthi ngihamba ngeke. Uthi nganibona casha. Ethi ucajelana uthi ayi angisaba nje ukuhlangana naye. Uthi dangerous ngalo ndlela. Uthi no. Njalo mangihlangana nani uthi ngangivele ngibone bonke ububi bami phambi kwami. Singashumayeli sambe emakhaya. I-question ithi ngazi kwakwenzakalani kithi ngaleso sikhathi siyibona njengobani. Siyichecka ngeaccount kanti khona abantu abakuchecka ngecazumulo. Mhlambe ngalo langa lo ntombazane ethi ecasha esibona angiwaqamba manje epulpit. Ngakhohlwa. Isifunga engasenza noNkulunkulu I don't know. Angikhandi mina waiting ngento engekho. Angisiyo lo msho. You never hear me say ayawenda wasuku sishosha ngakaza kwenza. I don't. Uma ngiconfessa ngifakaza ngento izulu suke lithi amen. Because I'm not impressing you, I'm impressing my master. Ayingawe lento. Ngithi mina ngazi ngaleso sikhathi ke lentombazane esihlangana naye sicashe. Sidlula. Ngazi sasinamali i-account. Uthothi ngalo la kwaku00. Kodwa i-account ewu00 ayisenzanga lo ntombazane wangabona inkazimulo. Shuthi lento ayincikile ukuthi unani, ayincikile ukuthi kodwa ngithulele nibathandakani. Lento incike emsebenzini owenziwa uKristu in your life. You are not a giant omholy. Akwona umhla ka15 no30 no21 no28 nomhla kalokozana oqala ukunika ivalue. Awunikwa ivalue ngecard. Awunikwa ivalue credit card, awunikwa ivalue ikhadi lemnyama. Lo msebenzi owenziwa uJesu nje wegazi unyusa sesiwatasha andi ngijamisa umfakazi siyafakaza hey ngatasha athi wakunini sayasho sesizama okay uyanga siyakhumbula sehlala uyanga wena umfundi wogqoka ukuthi lo umfundi ubani futhi khumalo ogqoka ukuthi lo wayiqoka usanda usasigqokeni
into engakhohlakali sidlula siyigeneral singashumayeli sihamba kodwa sashinta ngakazi ukuyikhohle ya recorder permanent engqondweni uthi omunye indaba ingoba umpostoli cha igazi the blood lento inevalue ngalendlela yokuthi awufani nalendlela ocabanga ukuthi iyo lento akufanele yenziwe abantu beke yaqondwa abantu ungayiqondi wena icrisis lento fanele iyaziwa wena ngisho abantu bengeyazi mayaziwa wena umuntu amen uNkulunkulu wakuthola hamba ngeziki yathela kuswaka 2 years no more thithiza uzomxolisa yonke indaba hayi ngiyaxolisa le nkosi ngiyaxolisa bafowethu ngiyaxolisa angilutho sefikile lo ngilutho kuthiwa ecela abangilutho baphume sifuna abantu abazosinike subtext akuzodlalwa la le humbleness yakho engekho ezwini kwesithi ayindawo ayisebenzi ukuhamba ukuthi hayi bazalwane into engelutho ulopholo yakuthela wayenamanga umuntu othi abantu abayithobile abantu abacontradictive imibhalo call yourself salt of the world call yourself light of the world call yourself a chosen generation call yourself whatsoever that the Bible says. Oh, my time is up. Somebody say amen. Forgiveness of sins, those are power. Forgiveness of sins. Forgiveness of sins. Esokubona sikunika ama details next time. Umsebenzi wegazi lika Jesu as the protection over your life. Really? Gazi lika Jesu as the protection over your life. So buka igazi lika Jesu njengamandla okuovercome isitha. Igazi lika Jesu aliqini ngokuhlanza izono kuphela. Kodwa liyabuya liphenduke libe protection of. Ukhona izinto engenzeki kuwena ngoba unophawu lwegazi lika Jesu. Thandaza protection sakho. Lalela mali thiwa wathengwa ngenani eliphezulu. Leli nani othengwe ngalo, the same blood of Jesus is able to protect you. You have the mark of the blood wherever you go. La ungena khona la igazi lika Jesu. You will be shocked even ishinto ethinta wena. Amadimoni awakwazi uyi-access kalula because of the blood. Kwakusadume lento yama-devil worshippers. Ukuthi sibizwa ngenye into manje. Isibizwa ngenye into manje kodwa it's the same thing. Lo moya akazuhamba still there. Ukuthi usuthola ama-interpretations amasha. Abantu ba-scientific manje ngishenye into demonic bayithutha bayi-sex science. Usho nje yabona umuntu lento ayenzayo into amademoni lawo so sebethole amagama right e-science ukuze accommodate. No bipolar manje. Tune bipolar. Yabona mhla kumanifeste kahle idemon, they will call it a bipolar. La umuntu enama visions khona. Ezinto engekho real. Khona umuntu ongathi ufike wena sisufike uxoxe naye la phansi. Nakhuluma naye wamthuka. Ahamba etshela abantu uthi umthukile I saw you. Uthi uyaphika uthi I told you. He was dead. Sibonene naye. And he has Lord. Go and Google them. So when a person ever nama imaginations ezinto engekho kodwa I-create zibe into ekho. Sathutha ku spiritual ngoba nathi sithanda kakhulu senza icwicwi engekho sezulu. Akakazi ibe content njalo eBhayibhelini. Jesus did 3 things. He healed the diseases. Isifo into engene egazini umuntu ima affect.
He cast out demons. Demons are spiritual things that occupy your mind and capture your mind. Demon is those things. If it is not a demon, it is a sickness. Thing must be clear. There's no neutral, there's no passage. And I will say this boldly, without fear. Yazi mangisounda kanje abantu abafundi neyifundiso ila endlini einterpretelwa abantu ngeke udilivwe. Yazini ungadilivwa lento iembracewe yayiscience. Akakazulwe nawe uyibona njengedemon in your life. Ngeke ngibone inkomo ingena la singekho emva kalokho ngiphume lapho ngithi hayi bazi it's a scientific, it's not a science, it's a demon attacks. It's unfortunate bantwana bami ukuthi sisekhona namanje to stand for truth. Yazini ukuthi abantu bayamthanda uSathane more than i-deliverance yabo. Akasekho nje umuntu okhala njengentombazane njengalo muntu wasifazane waseKenani owathi baba wathi Jesu siza wathi indodakazi yami ikhwelwe kabi idemon. Le genge le ibizoyifaka iscience lento bazama ukuyinesa uJesu angayamsizi lo abusisi. When you embrace usho embrace ngisho imoya ehluphayo. Ufunini ukuyigama elingcono lesingisi. Usho hlushwa amademon. Ngabe uphumela obala njengalo wasisi. Lo mama ingane yakhe ayithandala wayengeke ahambe ayomemeza phambi kwabantu public athi ingane yami ikhole idemon. Athi siza Jesu indodakazi yami baba angifuni ukukhuluma into eyiningi indodakazi yami ingenwe idemon. Iyenzani hey lento yenza ngiyayibona idemon le. Wathi Jesu akusho ukuthatha isifo sabantwana usiphosele enjaneni. Wathi nenjana izihle ivuthuluka etafuleni labanikazi bayo. Wathi uJesu angaze kubona ukholo ngaka kwaIsrael. Hamba ke sisi makube kuwe nje endodakazini yakho njengokufisa kwakho. Every deliverance was smart. Demons fight you at the same time. If devil fights me, if demons fight me, be clear, devil is against me. If devil elona abantwana bami, fanele kube clear, abantwana bami uSathane ulwa nabo, kuthandazwe. Kondani bazalwane, musana kunigwegwesa. Yes, misbehave manje sontweni. I understand it. Uthi phela mo around abantu abangayi-understand lento bengayazi. But khona abantu abasi-disqualifya ngokuthi asifuni ukumukela ukuthi unenkinga. Angazi asifuni ukumuka ukuthi unenkinga, sifuna ukulwa nenkinga. Ingakho abantu abaningi abezi abantu abathandaza strong babe nenkinga. Baya kubantu abazonesa into abanako kuze kube namhlanje basanonkinga efanayo futhi. Uyasaba nje ukuthi uphumela athi ngikhulume nani bazalwane i-attack tell makanti i-attack phinda futhi ani attack uma uSathane idemon kuba khona idemon eliku-attackayo woza lithi iBhayibheli makhona ogulayo akaye emalungeni ebandla alisho imember lisho elders alisho futhi ama-elders ba uthi kade wakholwa kushiwo ama-elders in authority. Go to the people of authority and disclose and say yes till nayi iqiniso ayibambele la uthi sengiyayibona into demonic but ngiyazi uNkulunkulu authority to pray and deliver. Pray for my deliverance. Inja inginokhulu umuntu manje onjani akazi ukuthi let cause wayini angazi igate noma igate le disappointment kodwa liyakwazi ukwenza amademoni njengamanje ngibona izinto ezingekho bazana ibandla liqabene namhlanje abantu abacreate ama-story uthi niseyizingane kube senibadala benizoyazi into enkhuluma abantu ba creating stories of something that have never happened that yenzeka he was there. It's a bipolar demon. You tell it demon uzoliqonda qo ifuna uqonda ku-life faka ihloko sithi bipolar demon. Khulula abazalwane nabantu bakithi umoyeni kaFaro and I would confront this demon until they lose you. Let it on the harmony of the church. Abantu abamudi hleli naye la usebona ngathi akafunwa umuntu wonke la endlini idemon lento njoba ngisho abantu bengaxoxa bodwa la beyixoxela nje beyikhulumela khunywa ngaye ibipolar idemon lento
sisakwazi ukukhuluma sodwa manje la. Sesisho kuwena, kuthiwa ngibonile, ngibona ngendlela ngibuke ngayo, hayi ngiboni bekhuluma ngempela. Hey, bazalana ngibuye enkonzweni kusasa, angisezi, ngiyayeka ukukholwa, ngiyamiyeka uJesu. Abantu bahlangana ngami. Yabona bazalana ayikho into embi njengokuthi ukhonze ebandleni elihlebayo. Umuntu uyabuthi uhletje ubani? Athi ngiphana mina ngiyayibafa. Mina ngibona umuntu emlapha, uthi yabona lo akangifuna ukungibona. Hey wena, umoya. Ngiyawuza umsila walento uyahamba manje, ngiyawuza. Lento inyoka, lento idemoni. Ngiyantshela abantwana bami uNkulunkulu wabeka isandla phezu kwami. I can see the spirit, idemoni inyoka lento. Umoya ongcolile lento. This thing myself to go out of the church. To command in the spirit with authority Christ has given to me. The spirit of bipolar will never rule the church anymore. And I said the spirit of bipolar will never dominate the church anymore. I say more when bipolar now we pray to dominate him. Nabene manje asizwani. Abantu abakholwa abantu abinto beshite ngekho. Create amasini angekho abone sangathi sasa umpostoli uyazi wangishela. Ngiyakutshela. No defender nokugcina ukuthi hawuphela. No defender ngathi. Lento ihamba ngodonga. Kuya ngokuthi umuntu ufuna ini. Hamba ngodonga lento. Sasa umfundisi ubani wayithi uyangibamba uyangibamba. Akusiyo khona kwiBhayibheli abakhona phela abanye. Kodwa this time khona abantu abakwazi create amasini. Babona into ibe real, iphile. Bayikhande, bayinike igama, bayizama ukungidlisa. Yini? Ngabona indlela waba wafwa, wahlula kanje neplate emphethe. Futhi ngambona yazi uswela indlela uzofaka kanjani umuthi. Waphinde washona le. Wabuya neplate, waphinde wama kanje. Yabona mina ke lalela ke into mina ngiyaqwebana ke mina mina isiphiwo sami sikwazi ukumbona umuntu maye efuna ukungidlisa. Wadlula wama kanje. Emva kalokho ngambona wajika, wabheka le. Wase bakhonta yenza wabuya. Yayisithi lento ekimi ungakuthathi lokho kudla. Yabona ngalela ngube ngadla, ngiyakutshela. Umuntu uyaqinga, ubani wayefuna ukudlisa avela akukhomba umuntu ongakazi umcabanga. Ukudlisa ubani? Thank you. I don't know to Moingwele. To my wife. I got 10. I'm gonna pray for some. Much travel to me, so to when you call to be deliverance. Again, not bipolar, but it gives her a deliverance grace.